Ngiyabingelela ngokukhethekileyo abalandeli bomculo wami, ngibingelela abantu abaseka nje umculo wonke jikelele. Lona okhulumayo uKing Simba, ababemazi kakhulu abantu ukuthi umzukulu Lion, bawukhumbula abantu ukuthi ngagcina ngikhipha i-album yami yayithi umjayino wenzana ngo-2019. So ngishaya ibuya kulonyaka bafowethu, ngibuye nge-album esihloko sithi Amavi Yomkhondo. Ngithatha leli thuba nje nginibonge bafowethu ukungibekezelela kwenu, ngoba ukube kuthiwa ngikaze ningibekezelele mhlambe ngabe seniphela amandla egameni elithinta umculo wami engqinambeni engibe nazo kakhulu. Mina ke ngidabuka phansi endaweni yakwaSokhulu eRichards Bay ngaphansi kwesigodi.
sasehlawini. Inkosi ngiphethe uMthiyane, kanti induna yensizwa ke mina engishinga ngaphansi kwayo induna yami ubaba uMsane bathi undoda wakaMsane. So ngibonga kakhulu bafowethu ukungilekelela kwenu previously. So ngicela ukubonga kakhulu ubhuti uLindani wakagumede, abantu abahlezi besondele eduze kwami ngoba namhlanje bafowethu ngimphambili kwenu kungenxa ukuthi bakhona ngoba mina ngikho ngaphansi kwecompany bafowethu engiphethe. So konke ngikwenza ngamandla ami. So ngiyabonga kakhulu ubhuti uLindani wakagumede, ngibonge uChina wakaMthembu endaweni yakithi kwaSokhulu, ngibonge uDen wakaNgqulunga endaweni yakithi futhi kwaSokhulu, ngiphinde ngibonge uKeteka wakakubheka kithi kuyo futhi indawo yakithi kwaSokhulu. Cha bafowethu ngifisa ukubonga kakhulu, ngibonga ubhuti umnotho indlela bafowethu eningiseke ngayo, ifamily yami la engizalayo, umama wami, ubaba, ngeke ngingababongi bafowethu indlela nje eningiseke ngayo. Kuyangikhuthaza kakhulu. Zimnandi ke bafowethu ingoma ezothando, angenaka umuntu mina mhlambe engathi ngigcile kakhulu emtalabheni ngoba umtalabho ngufakisa ukuthi kunabantu abasimoshela umculo abafana noMjaheni, abantu nje ababhimbayo, umgqilazi, abacula benhlinhlize, ungazi noma icassette elibhajwe emshinini nini. So ingakho ke ngigcine sengifaka umtalabho, kodwa nje ngiqinise kakhulu emiyalezweni mina ngoba umculo owesintu ufuna umyalezo. Ngifisa futhi ukubonga ubhuti uThuthani uMfokandlovu okuyena engisebenze naye nophinde ebonjiniyela walomsebenzi. Ngiyabonga kakhulu Gatsheni, ngibonga neband engisebenze nayo uJJ wakambuthuma, usongqongqo wakhumalo ucela umuso wakaZuma, kanjalo nobhuti uThuthani, ibona abantu engisebenze nabo nje kulonyaka. Ngicela nithokozele i-album kubafowethu ngizoyikhipha ngomhla ka-12 zikaMarch ngoba silwa nolento bethi i-marketing. So kufanele umsebenzi ufike, ipromo iye ebantwini ingene. Ongicelayo ukweseka, izotholakala kuma-digital stores nangama-CDs. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Lona okhulumayo uKing Simba wakagini. Ngibonga kakhulu. Mnandi impela nje, umnandi umculo kaMaster, umculo mnandi impela nje, yazi umnandi umculo kaMaster. Mina ngiduduza abantu lemakhaya, mina ngiduduza abantu leBhedlela, mina ngiduduza abantu leMatshele. Yodwa nje lomculo amavuyo omkhonto, inkingi yodwa nje lomculo amavuyo omkhonto, amavuyo omkhonto. Nakusakala amavuyo omkhonto, amavuyo omkhonto sokala amavuyo omkhonto, nakusakala amavuyo omkhonto, amavuyo omkhonto sokala amavuyo omkhonto. Nakusakala amavuyo omkhonto, amavuyo omkhonto sokala amavuyo omkhonto. Intandalehle ngumakhoza ngimini iyakhala insizwa, yathi ngema kanqedi wongicabanga ubaba, yathi ngikuza kanqedi wongicabanga ubaba, yazi ngema